Program Director, ngiyazi ukuthi iy'ngane zethu la bese ilahlekelwe yithemba ngomkhandlu wethu waseNkosini Angalibalele. Kodwa ngifisa namhlanje usukela namhlanje ukuninikeza isiqinisekiso sokuthi umkhandlu waseNkosini Angalibalele ukhona ukunilekelela la esingalekelela khona. Siyacela baba Vesini eNyathini singaqhelelani kodwa sisebenzisane ngaso sonke isikhathi. Ngiyazi ukuthi bekunama-application abekhona ey'nganeni kodwa mamndima ngifisa nje ukudlulisa ukudumala ngenamba yama-application abekhona ngoba iqiniso ukuthi i-target yethu besifisa ukusiza abafundi aba-100 and umfundi eyedwa ezomlekelela ngakho ukuthi akwazi ukuhamba ayorejista imali engango-4,000 rand. But inamba mdima because we're part of it esitholile ngoma-application nawazangaza alichange 100 abe kube u-60 kuphela. Kodwa angifisi ukuthi sisole iy'ngane nabafundi, kumele ukuthi siyisole thina ngoba ithina esilahlekisele lezi iy'ngane ngethemba ngoba bese zinakho lokhu ukuthi ayikho into ezokwenzeka. Kodwa siyathemba ukuthi njengoba kuyisiqala ngokuzayo ngoba imicimbi efana nale uma isekhona ngisewumeya isazoqhubeka ibe khona, abafundi sizobalekelela kakhulu. Ngakusho even ngesikhathi ngixoxo somlomo ukuthi imfundo kumina i-first priority ngoba lezi ngane izona eziyikusasa lalelizwe. Mina nje ngimncane kabi kodwa unyaka ngengisho kodwa namhlanje ngumele. So if sithi lezi ngane asizukuyinaka okusho ukuthi siyingxenye yokuthi lelizwe alingayiphambili ngalifa. Ngakho-ke ngifisa ukuthi elingisikhomithe la phakathi kwenu ikhona bekhona nabafundi ukuthi sizoqhubeka kumnyama kubo lo mcimbi lo ngoba uqala ngonyaka olandelayo kuyobe kuwumcimbi omkhulu kunale, futhi mhlawumbe lena ebesiyithakithile ewu-100 iyobe siphindile ngoba sikhona ukusiza abafundi. Ngolwazi High School obe number 10, i-percent labo was 80.8%. Khona Ngolwazi High School imshayelo zande ngoluthisha omkhulu. Number 9 wethu, which is Wembezi Secondary School with 81%. Simshayelo ngazafika Simshayelo zandla. School with 83.7%. 83.7%.
Simshayele izandla, simshayele izandla. Way to it, Escort Secondary School with 84.4%. Dobane High School is position number 5 with 84.6%. Dobane High School with 84.6%. High School with 88.6%. Oh, number 4. We then have Mhlonishwa lezi nkole esithezi ithaya sivele zathola nje iphesenti nje elifanayo ezingamawele kodwa ziyisikole sodwa shothi. So we've got Unjeza Secondary School with 89.5%, sibe noBhekundi Secondary School with 89.5% as well. Ngizocela abasondele bobabili othisha omkhulu. Swashayela izandla mawele, swashayela izandla mawele. Which is Escort High at 91.7%. Escort High at 91.7%. Escort High. Escort High, uthisha omkhulu istaff sethu sasukuma lapha ngalashi bane-interest abadeklaranga abafundi. Ngizocela ukuthi masimemeze number 1 wethu sisukume simshayele ihlombe sikikize kanjalo kanjalo sitshengise nje injabulo yethu. And our number 1 we have Umjezi High School with 93.5%. Silana nobaba usodolobha okuyena ophethe la umkhandlu ngaphansi kwenkosi Langali-Balele municipality. Siyakubingelela sikumukele baba Umyeza. Ngiyakubingelela kanye nabalaleli ekhaya. Siyabonga kakhulu nje namhlanje lo mcimbi esisubona lana wenzeka. Siyaqala nje emlandweni wokuthi nje sibe khona ngaphansi kwalo masipala ukuthi kube nje nomcimbi okanjena. So yini mhlambe wena ekugqugquzelile enhlizweni yakho ukuthi mhlambe ucabange nje ukuthi ke kube khona into ekanje mhlambe ocabangela ukuyenzela isizwe sakho? Angithokoza kakhulu ngethuba umuntu akasho nje ukuthi akaqala ngokubonga umcimbi ukuthi ube impumelelo. Ekuthenini ke sihlele lo mcimbi njengomeya kusukela kwi-manifesto yeqembu lenkatha
eyethulwa upresident ubaba uHlabisa ukuthi imfundo asibeke phambili. Ingakho ke sikwazile ukuthi masithatha leli thuba okwakushiwo kwimanifesto ukuthi sesiya-implementa ke manje ngoba ikhona lento leyo ukuthi sithembisa abantu izinto uma sisafuna ukuthi bazivotele, uma sebezivotelile bese singakwazi ukuthi sibalekelele. Ngakho ke thina si-implementa izinto ezethulwa kwimanifesto yeqembu lenkatha ngoba kumele ngikuveze nalokho ukuthi njengoba ngumeya ngithunywe lona iqembu lenkatha. Ngakho ke zonke izinto engizozenza ngizobe ngizenza ngokwemandate yeqembu lenkatha okuyilona elingithumile. Ngakho ke lo mcimbi lona ukukomelisa abafundi abenze kahle kanye nezikole ezenzeka kangcono ne-improvile ngoba kunezikole nje ezu-3 ezayingenzanga kahle kulokho okudlule kodwa za-improve kulokho. Siyabakhuthaza ukuthi abanyusa amasokisi kakhulu ukunaqala nesinethemba lokuthi lokhu kwenzakalile namhlanje kuzobenza ukuthi bakhuthale kakhulu. Okay, siyabonga kakhulu. Mhlawumbe singalindela futhi ngangonyaka ozayo ukuthi kuzophinde futhi kube nenye futhi omunye umcimbi owalolu hlobo noma uzobe usungaphezulu kuleli zinga esilibone kuyilo namhlanje. Uyabona nje lo mcimbi usezingeni eliphezulu. Ngiyathembisa ukuthi ngonyaka olandelayo uyobe usezingeni eliphezulu kakhulu kunaleli. Angikusho ke lokho umsakazi ukuthi ngikushilo nangalesikhathi ngikhuluma ukuthi ngibe nokudumala okukhona omncane ngoba besifuna inamba e100 kodwa kwabafundi only 60 wabafundi aba-applyile ukuthi balokhoza bakwazi ukuthi basizakale balokhoza bayo-register nokuthe sekuhlungwa kwatholakala abafundi abawu-40. Ngiyazi ukuthi lokhu kwenziwa angifuni ukuthi ngiblame iy'ngane kodwa ngifisa ukuthi siziblame thina njengomkhandlu ngoba abantu balahlekelwe yithemba kakhulu phambilini. Ingakho noma sekunezinto ezinhle ezenzekalayo bengayikholwa ukuthi lezo zinto yizokwenzeka ngempela kodwa nginesiqinisekiso ukuthi mhlawumbe ngokulandelayo kuyobe kukhulu kakhulu futhi nenamba le besiyithagetile e100 mhlawumbe iyobe isiphindwe kabili ngonyaka olandelayo ngoba iqiniso ukuthi abafundi noma intsha iyona eyikusasa lalelizwe. Ngakho ke sibeka bona phambili ukuze sizokwazi ukuthi sibe yisizwe esiphilayo, isizwe sakusasa. Okay, siyabonga sesiphetha nje mhlawumbe njengoba usewumeya osemusha imaphi nje ama-challenges ohlangabezana nawo ngaphandle kwalawo ko-ladies house angikusho lokhu msakazi, mina ngumuntu okhululeke kakhulu. Even mina ufuna uzongibona e-office mangikhona uyangibona, angisiyena lo meya obona ngama-appointment kodwa lokho kugcina ukukhululeka kwami abanye sebekuthatha kabi. Kunento nje eke yasekhulator ngithukwa ngento engingayazi kodwa angifisi ukuthi ngikufake enhlizweni. Mina nje ngiwulo muntu, ngumuntu wabantu, angikusho lokho. Abantu ngiyabathanda nabo futhi ngiyabona ukuthi bangikhonzile, ngiyemukela wonke umuntu kodwa ngiyafisa ukuthi abantu bengagcini bekuthatha kabi lokho ngoba iqiniso ukuthi nami ngizogcina sengithi awuthi ke ngithi ukuthi yabo ngingavezi ukukhululeka kwami kakhulu kugcina sekuvaleleka ngempela abantu abafisayo ukuthi bezohlala nami eduze kube khona izinto esixoxayo lokhuza ezibalekile ngoba iqiniso ukuthi kunabantu abasetshenziswayo ukudicelela phansi igama lami kodwa iqiniso ukuthi vele ngoba washo nochief whip ukuthi mina ngiyihlahla eside vele uma kuzoqala umoya imina engizonyakaziswa kuqala njengoba ngiqala kukhona la nginyakaziswa khona yingoba kufuna ukuthi kunyakaziswe abantu abeza emva kwami kodwa nguNkulunkulu emkhulu ngiyazi ukuthi nalokhu kuzodlula asikho isimo esinganqobeki okaNkulunkulu nje akanqotshwa. Hayi kona uyathandwa nje, yabona nje sasasa sibonile nasey'nkundleni zokuxhumana kukhona izinto ey'velayo sabona hayi uyathandwa lo baba hayi upopular siyabonga kakhulu nje umsebenzi wakho omuhle nje, inkosi igcine uqhubeke nje njalo nje kuningi sisakulindele nje wena.